Siyabingelela ezweni lonke, siyabingelela bakumbamana omhlaba. Ngangivele ngishilo. Athi siyakhala Spikili la ekhaya. Siyakhala Spikili la ekhaya. Namhla nginendoda yamadoda lana. Nakamnguni. Suka le phezulu le eMpumalanga. Ngoba ngishilo ukuthi siyaphakamisa la ekhaya. Into tiyendeka la ka Dr Spikili. Sinendoda la namhlanje yakasimelani. Lesolo imisa ngisho dokotela namhlanje athi dokotela ngifisile ukuthi ungayindawo. Uze la ungimele ngize ngifike. Namhla ke sinayo naye seyifikile sesilinde yazi yafika. Babe simelani. Kunjani ba? Sacela ukuthi manovusele babukele emakhaya. Usho ukuthi yini lo simisele yona kangaka lo ze ngayo la ekhaya udokotela wakho. Kunjalo ke. Ninjani nonke South Africa nonke mhlaba wonke Africa ngisho nasemazweni angephandle nganibingelela. Usimelani okhulumayo odabuka ngapha kuboMpumalanga ngomhlaba yalingana la ngikona kwaNdlovu ekhaya. Yebo ba. Yini lengaka lesiphathele yona liphathele dokotela ngoba dokotela nayo ngathi solo ushaqekile uyamangala ukuthi wena ulana namhla umvimbetele lana libona lokho lo mphathele kona lo tena lo somisele kona naye solo uyatibuka ukuthi kangaka kwenzakaleni. Bekubuli le ndaba singayicala manje ngaze kushona la. Nginasho nje ngingangabazi ngithi mina eBekubuli la ngathi isekhaya. Kusho ukuthi ngifana nendodana olahleko ngangilahlekile kodwa ke manje ubaba zanga ngibalela amaqala ami wavelwa ngithathwa ngigona wangifaka ekhwapheni lakho uyabona. Bekubuli bese ngihlupheke kakhulu. Yabe sengihlupheke kakhulu zingila. Zinginetha ngapha nangapha. Ya futhi zokushaya insizwa futhi la ngaphandle. Kunjalo. Yebo futhi uyabona ngifike la ekhaya mina. Nangiloko ngihambele kude. Kodwa ke ngimele kufika la ekhaya. Athi mina hayikho. Yashisa manje. Ngafika la ekhaya. Number 1 nje ngathola imfudumalo. Exactly. Ngamukeleka ukuthi yendodana olahleko. Buye ekhaya. Yebo. Bokhumbula uNdlovu noSimelani into eyodwa phela. Yebo ke. Ukusuka lapho Bekubuli. Zachacheka inkinga Bekubuli. Njengoba kushiwo ukuthi ngena ukhala uphuma ujabule. Kunjalo futhi. Kunjalo khehla. Ngifike ngikhala. Nginobufakazi kunabantu bendawo ngolandawoni kunabantu bendawo abangaziyo mina. Abangazi futhi ngabani ngamkhulu. Uya. Kodwa abanye banokungibuza namhlathe hayibo. Baba wena manje wasuba songethi mina hayibo. Yini khona sokushintshile yini? Yebo. Bangitshele ngithi mina hayi. Kusho ukuthi ngiphatheke kahle ekhaya. Ikakhulukazi ngigqizelelayo mina ukuthi umuntu osoke wahlupheka, ohluphekile. Ofana nami ngingakwazi ukuhlupheka komunye umuntu kodwa ukuhlupheka kwethu la emhlabeni ngoku. Ngithi mina akasasondele la ekhaya. Sibone ukuthi ngeke yini inkinga yakhe solvele. Ngoba ke namhla uqhamuka uza la kumkhulu somphathele nesipho lo mphathele sona. Yini lo ibonile lengapha empilweni yakho le sekhaya. Yini lo ibonile ishintsha kuwe empilweni. Mkhulu ngakhuluma kungananazi. Into zami bezimile. Bezibrekile day 1. Lonyaka lo angisakhumbuli kahle kwakuyiphi inyanga. Mkhulu ngafika kwakungasiso. Uyabona nawe angibuzwa nje impilo mina ngeke ngibuze impilo uyayibonela lawo. Ya Africa nonke nani nenisekudeni niyayibonela impilo ayisinto engingibuza yona. Niyayibona nje indoda yaphila. Mkhulu bekuma into eyiningi zami. Ya bekuma into eyiningi mkhulu. Ngithi ngiyahlanganisa la kuvuleka la. Uthi uvala la kuvuleka la. Uyabona?
Sebenzi uyazi sonke siphila ngomsebenzi. Sekubuye ukuthi ufuna ukuphila ngani. Uyabuthola? Uthuthu plane uyaphela umsebenzi. Uthuthu uyahlanganisa sekufela lo. Uyayibona lento. Kodwa mina ngafika la. Ngingafana nokuthi ngafika endaweni enqwele. Bathi khumula imbadada zakho Moses ngoba le ndawo kiyo ingqwele. Uyayibona lento leyo. Nganyathela la kwasala zonke inkinga zakho. Usho nje. Lokhu ke okungenze ukuthi ngibuye. Uyayizwa lento leyo. Angithi umntwana ekhaya uyamkhulisa. Abese nawe uyahamba uba nani nomuzi wakhe. Uyabona? Njengoba mkhulu asiza la sigcwele wonke lo mhlaba siyingane zakhe so. Mina ke ngibe sengidecide ukuthi lo nyaka lo. Ake sengudlela ekhaya ngonika umuntu omdala isibusiso ukuthi into ayenza angifisi futhi agcine kimi. Akenze futhi nakwabanye. Anginaso lesandla isomona esifinyeziwe. Lokho akwenze kimi. Ngiyakufisa akwenze nakwabanye. Njalo. Hayi, ngiyajabula. Dr. Spikili. Nayi ndoda yamadoda lana imisile lana. Asoke ubingelele sive. Usho nawo ukuthi uthi uzizwe njani nje kuloko kwenzele ngile. Cha, asibingelele. Wonke umuntu nje ukhona. Abalandeli baka Dr. Spikili. Umhlaba wonke siyabingelela isizwe sonke. Bonke abantu siyababingelela. Cha. Nguyeke lo Dr. Spikili. Big bull lana. Hey ngimangele kakhulu mina into eyenzekile bengalindele. Ubaba uSimelane lo uthe cha. Unaso isibindi sokuthi angavela ngisho la. Akasabi ukusihlola yena ngomlomo wakhe. Akubone kwenzeka. Namhla okuningi kakhulu ke engakusho kakhulu kangaka kubantu. Ngivele nje ngaphelelwa amandla mina. Anginamandla okukhuluma ngichaza izinto eziningi. Okungithuse kakhulu. Iphasela aqhamuke nalo la ekhaya. Lokuthi uyabonga umsebenzi engimenzele wona. Nami ke anginosho lutho kakhulu. Ngisazokwenza okuthile nje nami la ekhaya ngenzela amadlozi ala ekhaya kaNdlovu. Ngibonge kuwo ngoba amandla nami ngiwathatha kuwona. Kanjalo noNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Siyabonga kakhulu lokho. Ubaba uSimelane ngicabanga ukuthi izinto lezi engihlezi ngizisho la kumavidiyo ami. Ngithi cha la ekhaya ngempela kunabantu abafika la ekhaya bekhala mase bebuya. Babuye bakhuluma olunye udaba oluhlukile. Kungeseyikho lokho. Cha nami mangibheka kwamina nje ngiyamangala ngoba ngiyakhumbula ukuthi le ndoda ifika la ekhaya ingesinye isimo uyibona ukuthi isosizwe. Ngiyamukela la ekhaya. Ngase ngenza lokho ke engijwayele ukukwenza kubantu people. Hayi emva kwalokho mase ibuya le ndoda namhlanje hayi impela seyikhuluma olunye udaba ithi ayina nkinga nokuthi uChristmas izowudlela la ekhaya kaNdlovu. Ngifuna ukuba nami la. Yangibusisa ngengichaze kokuningi ukuthi yini le engibusise ngayo. Cha lokho kwazi mina lokho ngeke lokho ngikutshela abantu bonke ukuthi yini le ayelithela ekhaya kodwa nje khona cha. Impela nami ngimangele kakhulu people. Yilokho nje. Yebo. Wabe Simelane. Ngikho. Njengoba wafika la ekhaya wena wakhokha yonke imali la ekhaya noma wakhipha hafu. Noma kwenzakalani ngoba ngike ngeva phela kuthiwa lana awukhokhe yonke imali utana leyo lo nayo. Lo ngakhona ukuthi ube nayo. Akudingeke nokuthi iziphele ithi no. Benganayo mkhulu. Benganayo. Ngoba kwale petrol benganayo. Le bengiphethe ngaje ngaqeshulelwa kiyo kwathiwa no. Ngoba ulambile. Salwethu uzokhona ukubuyela emuva. Kuthini manje? Benganayo iqiniso ilelo mkhulu. Lokusho ukuthi la ekhaya le ndoda vele indaba yemali ayisemuva kwamba impilo yomuntu phambili. Ya la khaya kahle engigarantayo futhi nengufisayo. Kuba bonke abodokotela besintu. Engathi into eyenziwa ngumkhulu ngathi lo moya ungabangena.
ngoba umuntu akangafi ngoba angenamali. Yebo. Angithi wena ungudokotela. Lo muntu uyafika la kuwe uphethwe lithuba. Yebo. Okay akanamali mjove phela. Ahamba emsebenzini. Ngeke lo muntu lo yakubalekele. Ngani ngoba angithi lo muntu lona uyazi ukuthi uphiliswe ngudlo. Uyayibona lento le ngeke akubalekele lo muntu. Ngeke futhi umgijimise ngoba akufani namashonisa ukuthi lo muntu uye wayoboleka imali kuwe. Lo muntu uye afa lapha agodlwe ngengubo. Manje lo muntu asasebenza mosingeke kakhulu. Uyayibona kunzima ukuthi angayoqala futhi enye impilo phambili. Yebo. Ngoba ukuthi mina ngivuke la. Benganayo umkhulu imali. Cha, benganayo. Lokho ukuthi kule bengiphethe ngajike nganikwa yona kwathiwa le yethu ubuyele ekhaya. So izwela mbukele ekhaya uyayizwela nawe mbukele ekhaya. Ungacakeke uhlale phansi ngokuthi awunamali imali ayiphelele. Sukuma ubuye kuDokotela. Ufike nihlale phansi nikhulumisane naye. Ungidokotela uyakhulumiseka impilo la ekhaya simqoka ngempilo ukuthi impilo yomuntu imali emuva impilo phambili. So ungahlali nawe mbukele ekhaya sondela kuDokotela uDokotela uSpikili uzofuna usizo ngeke ahlala ngakusizi siya sithi slogan sakhe ukuthi umuntu akalahla umuntu akanawo umgqoma ukuthi umgqomo kulahla umuntu lokusho ukuthi wonke umuntu na ungenelela ekhaya ngeke uphuma akasizakala kunjalo ke mbukeli Dokotela la lokhazaneni la bantu lana bathi kunenduku wena lo nayo lifana nemaqala lifana naye ukuthi abantu bafuna umsebenzi manje kusuka January abantu bafuna imisebenzi bafuna promotion kunjani yonke indaba lokuhle nje bafuna ukuqala unyaka phasi ngalokuhle yini nje lo ngathi yona ubaphathele yona nje kulonyaka nje manje cha big bull uyabona kulonyaka lo njengoba wazi ke ukuthi la ekhaya sibhizi kakhulu ngokuphakamisa abantu isuke behluphekile njengoba echaza nje baba uSimelane ukuthi la ekhaya vele nayo sebonile ukuthi ungena ukhala uphuma ujabule kulonyaka njengoba ku January unyaka uqala ngiyazi ukuthi abantu abanayo imali ngoba babuyisela abantwana ezikoleni kodwa ke into engicabangile nje ngicabanga ukuthi ukuphakamisa kwehle ama price ngizokwehlisa ama price nje toti kuyoze kuyoshaya uApril ukusuka manje ama price azobe phansi kakhulu ngoApril ke mase ziya ku Good Friday bese yaqala buyele endaweni efanele yiko lokho ke ukuphakamisa kakhulu ngoba vele kubalulekile ukuthi njengoba ziJanuary abantu bathola ama promotion emsebenzini ama business abo akhona ukudlondlobala yonke into yabikwazi ukunyakaza yilokho nje yebo awu siyajabula ke mbukele ekhaya baba eSimelane kancane nje bebhuli yazi kunento engifuna ukuyiveza kuAfrika umhlaba wonke usuku sinenkinga eyokuthi siyasaba ukuza kubo Dr Spikili uyayizwa le ndaba le yini usaba ukuthi umakhelwane uzawuthini or uyibani uzawuthini uyayizwa le nto le mina ngifuna ukukhuluma kumuntu umhlaba wonke ukuthi balibali imali bo Dr Naba bakhona ikakhulukazi balinyazwa futhi nayi lento le yegemu balinyazwa nayi lento le ukuthi kena kahle nje eqinisweni asibeke ukuthi sibantu asisenathemba kubo Dr bethu besintu uyayibona lento le ngani ngokuthi sekukhona abantu abathi nabaphethwe indlala phephulo abesuthi uyinyanga angathi mina kayona nathi senyanga lo uyayibona lento le so mina ngithi umuntu obukelayo njengamanje ekhaya umbukeli mkhulu akamnika inamba zakhe uyayizwa lento le ongabe useduze ngale kubompumalanga or angazi direction nami umkhulu ngamnika inamba yakhe mina ngizamthatha ngimdirect noma ngabe ngikuphi ngisemaputo ngihamba yonke indawo mina ngimthatha ngimdirect enze la ekhaya azothola impilo hayi balimela abantu la ngaphandle bayasaba abantu ngani ngokuswela ulwazi ngokuthi sesigajenwa kakhulu lokusho ukuthi abantu abangalahli ithemba sekhona inyanga buya la komhlaba yalingana buya wena la khawuza uthola umuthi thi
okhuluma nofuna kunjalo nje. Soyizwele ke mbukele ekhaya, soyizwele ke mbukele ekhaya kuthi la ekhaya kuyaphilwa. Dokotela wami, sicela ukuthi sowunikete babukele inamba zakho ukuthi utholakala kuphi kanjani nendawo ngukuphi la utholakala khona. Inamba zami zokucinga ayikashinji ke namanje. Bayazi abangilandelayo, abalandela ama video sami. 071 106 9603. Enye yesibili ithi 072 65 888 91. Uliphinde dokotela. Eyokuqala 071 106 9603. Esibili 072 65 888 91. Inamba lezo zika Dr. Spikili atholakala kusona. Yebo. Awu soyizwele ke mbukele ekhaya, soyizwele ke mbukele ekhaya. Nangu dokotela wakho phambi kwakho. Uyayikhulumela yena nawe soyizwele nobaba usimelane lana sekhulumile. Ungahlali phansi woza kudokotela uSpikili. Uyasibethela ke Spikili sakhe ke njengoba sowushilo sesingenike eSpikili njengoba ngashilo. La siyaphakamisa la ekhaya. Uyaphakama ungena ukhala uphuma ujabulile. Nangu baba simelane namhlanje uyayiveza uveze ubala. Uthi akana mahloni ukukhuluma ngodokotela wakhe. So naku uyaluphumela ubala ukuthi wangena ekhala la waphuma jabulile. Kodwa dokotela naku sengifikile lapha e-station. Ngifika kanjani la ekhaya ngokwathi nokuhamba akusiko lokunenge ngila ndaweni. Ngifika kanjani la ekhaya? Mangabe ke uza la ekhaya. Indawo eningi ngoba ngihlezi ngisho. Kunogole, kunoThekwini, kuphi. Uhamba straight nje. Uze kaMhlaba uyalingana. Uwele ibridge iJozini. Mawele ibridge uhamba ungakafika eBhambanana kunestophi ke la ukuthiwa kusemathayini khona ufike wehle khona mangabe ungena moto. Bese sisuka lapho siyakuhlangabeza ke la ekhaya. Sikhona imoto ke la ekhaya. Ezokwazi ukuhlangabeza zikuthathe zikubuyise la ekhaya. Mawuza ngemoto yakho ufike ujike khona emathayini before ufike eBhambanana wele ibridge iJozini. Ungene uze la indawo yakithi la kuthiwa iseKhwambusi. Ikhona ke la uDr. Spikili azalwa khona. Injalo nje indaba. Yebo. Akuyevakala dokotela, kuyevakala dokotela. Kodwa kukhona lesingushiya kodokotela. Kuke kwafika umuntu lana athi wena ukwamnika imbiza, wathi yani yemhlume, wayithole enange chemist yakho, pharmacy yakho. Kodwa ikuphi le pharmacy yakho? Phela ipharmacy khona eGoli. IseThekwini le pharmacy lapha edrobheni phakathi. Yize ke bakhala ngoba nala kaMhlaba uyalingana sengwazwile ama complain ukuthi bathi ayikhona nakhona la bayadinga nabo ukuthi baphinde babe nayo. Nakwezinye indawo kade bengithinta nje abaseGoli nakhona bathi bayidinga nangakubo kaSimelane bathi bayifuna ipharmacy nakhona ukuthi bekhona. Ngibhekile ukuthi kulonyaka nje ngoba uqala mhlambe nakwezinye indawo nakuphi izodlondlobala. Laphana ke eThekwini kunendawo lapha yana ukuthiwa shop 18B Admira Arcade Durban Central uGrey Street phakathi edrobheni. Yikho lapho ke laba nje abasebenzisa ama location angavela umuntu aphantshe kanjalo nje efonini yakhe noma ngene ku Google iyakhona ukutholakala nalapha ku Google. Uvela nje ushaya uthi shop 18B Admira Arcade Durban Central. Yokuthatha ke le phone yakho uthathe ukubeke khona lapha ya. Okanye kufone ungafona ubuze ama directions kodwa nje edrobheni phakathi lapha ya. Kunesonto lamandiya lapha ya. Okuthiwa uCathedral opposite nakhona lapha ya. Pharmacy. Khona yonke into ke lapha ya. Senzeleka abantu laba othola ukuthi kuvela inkinga kuyashesha kuyaphuthuma. Ukude ukuthi afike la kuDr. Spikili ukuthi angaphuthuma lapha abathola izinto ayidingayo. Kahle kahle into eyidingwa umuntu nje ayikho into engekho lapha. Umuntu nje into ayidingayo ngabe udinga imbiza ngabe udinga ini udinga umuthi udingani uyagula kwenzekeni yonke leyo nto leyo khona nembiza lonke uhlobo lwembiza ngoba vele le pharmacy isungulwe umuntu odokotela owazi zonke inkinga ejwayele ukwehlela abantu ziyatholakala ke zonke izinto lapho. Kunjalo nje Big Bull.
Awu kuyezwakala mbukele ekhaya ukuthi nase noma usefamasi uyayithola yonke into oyifunako. Uphethwe ngumhlume, induku ekamelweni awusaperform kahle noma ngabe kubhlungu kuphi, imbizo uyayithola efamasi. Kangangoba ngisho nesiwasho sala ekhaya. Siwasho sebhizinisi, siwasho samsebenzi noma yini siwasho senhlanhla awufika usizakale efamasi. Kunjalo mbukela sibonane evidweni elandelayo. Siyabonga.